Sinibingelele futhi sinamukele khona la kwaseJozini online. Bafethu bekade sithathela udaba leMarch lapha nasesibizwa abafethu abahlala kulezi ndlu ngoba nizibona izindlu lezi ezihlala abantu la iseThekwini la ngase City Hall. Nasi City Hall nje niyayibona iseduze. Bafuna sizobabonisa yabona nje umama lo uhlala khona la. Indlu yakhe inansi le indlu yakhe. Ngoba niyibonela nje la kuhlala umunye usisi la. Ngoba niyibonela nje bafethu indlu yomuntu le kuhlala umuntu la umuntu wase South Africa, umuntu ovotayo onelungelo lokuba semzansi. Kuhlala umuntu la. Kuhlala umuntu la. Yabo. Kuhlala umuntu la. Yabo. Nangu ubhuti uhlala khona la. Nansi indlu yakhe lapha. Uhlala lapha. Yabo. Ubhuti. Awungene bhuti endlini yakho. Okay. Awungene endlini yakho. Aha. Bhuti. Yona impilo iphilayo le. Ngiphila kanjena. Sibekwa yini la? Hayi wethu, ngizothi iqembu elibusayo. Ngoba hlahla phela vele besikade siya ama volunteer. Yabona. Basikadela kumsebenzi ngendlela owenziwa ngayo. Webhuti. Sini nesikhathi singakanani nisebenza kule nkampani benisebenza kuyona? IPWK mina ngaqala ngo-2017 mangaphosa mhlawumbe 8 years noma 7 years. Nase niyaxoshwa. Kwa incwadi ya trend ku social media. Ayifika ngakunina direct nabona senibona ku social media. Ku social media nje sitshela ukuthi ngoJuly 2024 sikhona ukugcina. Emva kokhetho nje. Kodwa nomntaka baba okunye kunokunye esakuzwayo emva kokuba iANC la eThekwini emva kokhetho ungenzanga kahle la. Yes. Ukusho ukuthi khona omunye uza kwethu owaye MK wenze voice note kwamanye ama-group ethu wathi siyabonga ama-APWP nivote kahle navotela MK. Ma wami sanibonana. Ninjani ma? Siyaphila. Wayi kwenza njani nibekwa yini la? Saphelelwa umsebenzi mntana bese ngichazela umfana. Yebo. Saphelelwa umsebenzi ngendlela esingayiqondi kahle. Aha. Ukuthi bavele kwathi igavu nje singanothiswanga. Ngakho nje sila ngoba sibona ukuthi ikhalazo zethu masipaka. Mhlawumbe into eyenzeka nini le? Sicela ukuthi siyoqeda unyaka wesibili manje. Nihleli la. Sihleli. Umasipala wona uyazi ukuthi nihleli la. Uyazi sihleli la kodwa unandaba. Akukho bake bakwenze nje ufuna ukuthi kunaloko lesigitshiniswa amaphoyisa nje la sibaleke sithatha into zethu siphinde sibuye. Lutho nanokunilethela ukudla yo. Lutho sihamba siphake emgaqweni lapha wakhona namaphaki. Sigresa namaphaki. Siphake isithole. Ngoba asinamali phela sisebenza ngalo. Bathi yini sizathu sokuthi baze banixoshe emsebenzini? Akekho wasichazela. Bavele kwathi inyanja. Sasibaningi abanye ke sebakhathala endlela. Sasibaningi ngale ndlela. Ngoba ngiyezwa kuthiwa futhi khona la ngoba nihlala la abanye bayadlula ngisho emhlabeni. Khona sokungcwatshwe ngomgqibelo. Intombazane egcwatshwe ngomgqibelo eStern Cape. Yebo. Kwakhona umfana wasebhezane naye futhi washona basiphila. Naye manje kusho ukuthi nje siyagula nje ngoba silele ngisho ukuthi nje yonke sizogula nje sonke sinelile isikhathi eside ngoba silethwa nazi imvula. Izulu lidumela kuthina yonke inhlobo yelokuzana ifikela kuthina. Imoya yimvula yonke. Ngempela lokho ngifuna ukwazi ukuthi ngoba kubuye kube nemvula engaka nje ukuthi niphila kanjani. Sazenzela kanjena ke nje kanje. Ish. Saze sakhala izindle kanjena basithi sizama ukuzivikela. Still akekho nonandaba nathi. Abanandaba nje bayayidlulela bayibukela. Ish. Nalapha phesheya lapha. Lokho ngixaka ngaphela baseduze. Lapha baphumela kuthina bangena emotweni zabo bangabinandi ukuthi liyanetha liyaduma banandi. Ukuthi kanisonani kubona thina lengaka. Senza nje
Manje ngoba nihlala lapha mase kuthiwa ukugeza nigeza kanjani ke mase kuthiwa niyageza sivuke ekuseni ngabo 3 ngamanzi abandayo sigeze bangabi abantu yes ukuthi kuse ekuseni thina sesigezile ish makushisa nikhona la thola kanzima amanzi funakala nokuthi size sithola amanzi ishe toilet umuntu amanzi funakala itoilet lamasipala hawu etoilet amasipala nifunakala afunakala ukho amanzi kamasipala lapha etoilet fanele ungaphumi namanzi ngendlela nje sesingafunwa ngayo kamasipala wona amanzi ngoba phela kufanele ngoba nje kuye kubanda kanjeni amanzi afudumele niwathola sigeza ngabandayo awekho afudumele akukho la sobeka khona uphuza umbhubhudlo mhlawumbe utholele isosenke uphuza nombhubhudlo ayikho indlela esiyenzayo impilo nje yeni iphelele khona la iphelele khona ekhaya makukephi mhlawumbe nje mangingabuza umndeni kodwa uma ucabanga ukhona umndeni abasebenza abantu abasekhaya manje bebethembele kumina vele yebo mina bengisengibheka ikhaya sibile ngani zamayisebenzisa so nje impilo inzima mntana ngoba phela manje nawe usukhulile futhi inzima impilo kezwakala ma singashona kezwakala ma sifisa ngasho ngalithola usizo yebo siyabonga ngicela ukubingelela Siphelele igama lami nguSiphelele wakhumalo ukufika kwethu la kule paki sasebenzela umasipala isikhathi mina ngasebenza iminyaka u8 nabanye ozakwethu basebenza iminyaka ewu14 abanye baqala ngo2012 abanye ngo2013 nabanye ngo2014 njengoba silana epaki ihlela endaweni besihlala kuzona sakhela uMastende ukuxoshwa kwethu incwadi yayisixosha eyagijima ama social network ayikho incwadi eyafika kuthina ezandleni nakhona izizathu esidathi sixoshwe emsebenzini kuthiwa savotela iqembu okuthiwa iMK esingazi ngoba phela akubona bonke abantu ababevotela iMK wonke umuntu yena osuke ezazi ukuthi uyovotela yiphi inhlangano sithe mase sifika la sihlela sihleli khona lesiqashile sahlala sihleli khona until uMastende base besixosha ngoba uMastende nawe uyasebenza ngoba lesiqashe kwakhe base besixosha sase siza la sizozwakalisa ukukhala kwethu kahle kahle bona babethi abasixoshi baklina isystem bazophinde besibuyisele emsebenzini ngoba kunepost eyaphuma okwakuthi iphumela ama-EPWP okuyiwona ofika apply ama-EP ayengagcwalisi iform ayebhala ilist leyo list leyo kwakufanele ize nomphathi wakho ku-HR umkhandlu bese ukwazi ukungena ngoba khona ipost eyiphumela ama-EPWP kwase kuhamba ke isikhathi sithe sisalindile ukuthi siyaqashwa ngoba desimisiwe sithe sisalindile ukuthi siyaqashwa sibe sibona kwenziwa ama-interview ebusuku uthi yambuza umuntu ethi umuntu usuka e-Eastern Cape omunye usuka eMpangeni sagijima sazovala ama-interview siphinde sihambe sendlini kwasha isikhathi uMastende uyasixosha sase siza la sizozwakalisa ke ukukhala kwethu sihleli kule ndawo isikhathi esesihlale kule ndawo sesihleli isikhathi esingango-2 years kulo 2 years kunamalunga ethu awu2 asehambile emhlabeni elokuqala lashonela lapha ngamlele yasango elesibili nalo lishonele la nalo oqala ugulele la ngoba ubejisinkwa isikhathi esiningi wagulela la kwaze washaya isikhathi sokuthi uyashona ngoba walandesalandwa imoto nakhona sabona ukuthi na uzakwethu uyashiya ngoba nje sishalazela ngayo nalo obehlala la ngokubona utshani buqotho kanje kunozakwethu ade ehlala la naye futhi ufika ugulele la ephethwe iTB wahamba ibhedlela elaliswa ibhedlela kwasho i-treatment yakhe akayidli ngendlela ngoba kuyaphela u3 days singadli kwesinye isikhathi i-treatment ade yidla ibidinga ukuthi kumele ukuthi adle qala ukudla bese edla yona ubengayidli ngendlela uthe mhla 27 wathatha iambulance la wafika esibhedlela ekseni mhla ka28 ngoba ukwala to 4 waseyashona njoba silana ke sizozwakalisa ukukhala kwethu emkhandlweni abade sonke lesikhathi kulo 2 years siye sathengiswa yena izikhulu zika NC oqala unobhala usithembisile kwa isikhathi singangonyaka owesibili futhi ofika wangena ubaba uSimiso Mkhize naye futhi wasithembisa kubo baba uNdiyema futhi naye futhi wasithembisa kodwa into yethu ayikazilungi until kwaze wafika inhlangano okuthiwa i-social movement edila nokuhlunyezwa kwabantu kwayiyona ezama ukusilekelela ukuthi sikumele udaba lwethu kodwa behlela even nalapha phesheya City Hall kwengela ama-catering akekho umuntu okasuke lapha ethi uletha ukudla kubasebenzi abalaqazwe umasipala udlale ngathi kakhulu usizo esibhekene nalo luyinkinga ngendlela emangasayo
So abantu sebeshonile lana kahle kahle bangaki? Abantu asebeshonile la bawu-2 bese kuba usisi lo ogulayo njengoba nimbona naye isimo sakhe asikho right empilweni naye futhi inkinga akazani noma une-TB kodwa uyasola ukuthi into emphethe i-TB ngoba uyaya esibhedlela bani-check-e uthi ayikho futhi naye ugulele la. Njengoba desiwu-10 uzakwethu lo oqala washona kusekhona nabanye ozakwethu sasisala sabawu-10 isikhathi sikangonyaka iminyaka emibili sihleli kule ndawo sesibawu-10 njengoba desibawu-10 sesibawu-9. Dadewethu niyaphila? Siyaphila. Walala endaweni enjena kabuhlungu kanjena kwenzakalani? Isimo saqosha emsebenzini kodwa bangasiqosha ngangemthetho. Nanisebenza kephi? Besingaphansi kwekampani ekuthiwa i-PWP kodwa ngaphansi kwamasipala. La eThekwini? Yebo. Kwenzakalani? Asazi ukuthi kwenzakalani ngoba sabona ngeencwadi ma-social media ukuthi umsebenzi uyasiphelela. Sisebenza ngokugcina ngoJuly 2024. Yebo, incwadi sayibona ngoJune 2024 nayo isabalala kuma-social media. Bengasinikanga thina iy'ncwadi esandleni nje ukuthi nina nabona incwadi siyindiza kuma-social media but nina ninganikwanga? Yebo, kanjalo. Incwadi ithi why nixoshelwa nemsebenzini? Bathi imali iphelile, abanazo imali kodwa kusimangalisayo ukuthi emva kokuthi bathi imali ayisekho kodwa bakwazi ukuqasha abanye abantu. Mhlawumbe besenesikhathi esingakanani nisebenza khona? Mina besengino-9 years. 9 years? Yebo. Okay, uma nixoshwa ninikwane nihamba nani? Sanikwe i-UIF kuphela, akukho okunye esakuthola. Bathi yini imbangela? Bathi imali azikho, seyiphelile. Imali azikho? Yebo. Kodwa manje ukuhamba kwenu abekhona abanye abasele babaqasha ngaphakathi? Banobugebengu obukhulu ngoba kulokho kwenziwa ama-interview ePinetown ahamba yovalwa. Babona ukuthi ayavalwa bawenza ngesonto ebusuku nakhona sihamba sawavala. Yebo, saqala salala ngale eGubhudlamini sahamba sayolala lapha phambi komnyango wasephalamende. Hello Mzansi, welcome to Mgosi Mzansi. If today is your first time visiting this channel, please do the right thing and click the subscribe button now. Sibona story lesibhlungu ngendlela lesimanga lapha enkundleni yokuxhumana la sibona khona bantu labalala lapha eThekwini banetindlu njengoba sibona labatakhele itona lapha ngemva baphelelwe umsebenzi. It's a very heartbreaking story because abantu abadzala labanye lesibabonako but siyabona ukuthi simo labahlala kuso asikho sinhle neze. Do comment your thoughts down in the comment section. Don't forget to hit the notification bell. I'll see you in the next one. I'm signing out. Goodbye.